Ngiyanibingelela wedalo sikaMdali. Umsa wenkosi uphezu kwabayesayo, kulina kulabaphansi. Udumo kuyebo likaMdali kuzo zonke iy'dalwa zayo inkosi uMdali, kulina kulabaphansi. Ake bantu abakababa, nginifakile nanka ama-podcast amathathu nani nizizwele ukuthi bathini abanye abantu ezinye izidalwa zikaMdali. 10 surprising people who claim to be Jesus Christ. Eyesibili, 1 million people think he is Jesus Christ. Eyesithathu, Zimbabwe has a girl, Jesus, and people worship her. Angazi abantu ababa ake ngithi nje kancane ukufaka noma ngabe sekuthiwani, noma ngabe kwenzenjani, angisoze nakancane ngibize isidalwa sikaMdali ngokuthi singowabo kaMdali, noma ngubani, noma nguJesu. Kunoma ubani ngempela ofuna ukuyinuka amakhwaba aziseshe ngeqiniso lalokho akholelwa kuko ukuthi ngempela kuyikho yini noma uhudulelwa nje odakeni. uYoshua ben Yosef, indodana kaMariya noJosefa, angazi ukuthi yini banze iyenzele umona ongaka kancancane naloyo osefuna ukuba nguJesu. Kwakona kuthiwe uJesus Christ, leli gama akusilona likanina noyise uJosefa noMariya, Yoshua ben Yosef. Ningaya kumaRoma kulokho namaGreki nithola ukuthi balishintsha kanjani igama lomunye umuntu ngale kokuthi abazali bakhe babe izigqila zamaRoma. Yabona le ndaba ukuthi umuntu uma ehlula esinye isizwe bese kwenziwa noma yini ngase kuqanjwe namanga kubhele namhlanje sekuphenduka, kodwa ngcono ngoba phela igama lisho ukuthi Yoshua ben Yosef, lithi Jesus Christ lo wamaRoma. Awubheke-ke lapha mntwana baba ukuthi kunabantu abayi10 kuleyo kuqala abayibiza ngokuthi ba uJesus Christ, kodwa abasiye Yoshua ben Yosef. Inkohlakalo le efike nalobo buKristu kusukela kulesiqambi manga esiwuSawule esaphenduka saba umpostoli uPawule esathi asiyikufa siyonyukela ezulwini sihlangabeze uJesu Kristu lo ngakaze wabakhona ngoqiniso. uMariya noJosefa zange bazala uJesu Kristu, bazala ingane yabo bayiqamba igama malilide liphelele uthi Yehoshua
malifishane sithi Yoshua, bese ukuveza ukuthi uYoshua uzalwa ngubani, sithi Yoshua ben Yosef. Ayike lama ngayanhlanhlatheka manje ubheke-ke nalo baba olandelwa abantu abayimiliyoni noma abangaphezu kwemiliyoni. Nayi le ntshebe le nayo ithi iwuJesu Kristu. Inkohlakalo eqhamukaphi-ke ukushintsha amagama abantu ubabize ngalokho othanda ukubabiza ngakho. Kodwa okuthokozisayo ayisiyena uYoshua ben Yosef, uze nakule ntombazane-ke yaseZimbabwe nayo esinguJesu. Saqhubeka into eyodwa eyaqala kubabhali balamabhayibheli ngoJesu Kristu. Bafundisa ilumbo, baholela obaba emanyaleni, obaba baze bafele kwedukile. Nayo-ke intombazane yaseZimbabwe esinguJesu Kristu, kodwa kungijabulisayo ayisiyena uYoshua ben Yosef. Ngalokho abantu abangithi ake nibheke lo Jesu enimkhonza ngapha kwa-left naka-right. Kuyanifuna ukuthi yini izinto zonakale kangaka? Baningi abanye abavezanga la. Baningi kabi abantu abayibiza ngokuthi banguJesu Kristu, onguwabo kaNkulunkulu kwi-Trinity yamaRoma ka-Emperor Justinian. Angazi ngike nayibheka yini nayifunda yini, nangizoke ngiyifake futhi i-Church Schism ka-1054 AD. Nizothola ngale ndaba ye-Trinity of God. Angazi-ke kumuntu kuyishekela ukubheka, ungabhala nje noma ungalindi ukuthi kuze mina ngizofaka i-Church Schism. Uvele ubhale uthi Church Schism 1054 AD. Maningi amakhansela ababewenza, kodwa angazi ngempela umuntu umesuka nje ayitshela ngomphefumulo wakhe wonke ukuthi i-right indaba yaleli testament elisha. Hluleka nokubuza umbuzo omncane nje ukuthi pho uPawulo wathi akhonza uJesu yini angathatha ngalawo makholwa during that time esaphila anyukele nawo ezulwini. Uhluleka ufunda iBhayibheli lakho ubheke ukuthi uYoshua ben Yosef wathakazelanga ukuzokhonza. Uhluleka ukulifunda futhi kuMathewu chapter 24 nimthanda kakhulu ubhubha kwezwe. Uma ufundisisa lapha kwakubhubha kweJerusalem, kodwa abaningi obathola bekhuluma like kwakubhubha komhlaba. Ifunde uzazele. Mina ngiqonde nje kulelo verse sethi akekho wazi lolo suku, nendodana ayilazi, ubaba kuphela olaziyo. Mina ngoJosefa, well, ungayihlungela nawe. Waze wathi uyobuya kuleyo generation, leso sizukulwane esasiphila ngaleso sikhathi ayekhuluma nazo nenhlanhla enkulu, akusiyena uYoshua ben Yosef. Amazwi nje wababhali bamakatholika aseRoma lana. Noma uyangithukuthelela noma ungithukutheleli, noma uyangizonda noma ungizondi, sekuyisikhathi sokuthi wena ngokwakho uyinuka amakhwapha, ukukhuleke njengoba nikwazi ukukhuleka, uzibuze ukuthi ngeqiniso neqiniso lodwa lezi ncwadi azingcolile yini na? Ayiqambeli yini ijuda labantu? Akusiyini umona owawenziwa abagqilazi bamaJuda babhala lento abayithandayo ngoba befuna ukuthi benze inkolo nabo kuthiwa kuba nenkolo yabo na? Uzibuze-ke wena ngempela ukuthi uyoya kuliphi izulu, njengoba ngike ngabala phambili ukuthi since amazulu emaningi kangaka, iliphi leli wena ngempela oyoya kulo? Where's Dallas Kamdala? Qiniseka ukuthi
leyo nkonzo ukuyo nibiza kuyo igama likaJesu Kristu akusiyini inkonzo okuthwelwe kuyo na? Awukho yini ngaphansi kwesandla somuntu onomoya wetshe, umuntu othwele na? Noma ningathini nishayo glory nenzani, nishayo amen nenzani, funana amaqiniso neqiniso lodwa ngani qala ukuthi nikuphi. Aniyi kufa yini nibe amadlozi na? Njengazo zonke izidalwa zikaMdali na? Anyway, akekho imphoqayo. Lokhu is just ngizothini i-awakening kuthi phumani emnyameni. Wamanga wabamaBhayibheli, niphume futhi ezandleni zabathakathi abantu abathwele bathwalela nina ukuthi nizobondla. Anyway, ngizonifakela khona manje amasabatha nizobona ukuthi abaJuda isabatha bona-ke ba-celebrate kanjani. Nginifakela amaNazaretha, ngizokhuluma leso sikhathi ngifaka lokho, bese nginifakela namaweseli. Baningi namazawiyoni, baningi abantu bendaba besabatha, kodwa ngicela nje ukuthi ngesihle ke nivulele nje ubhale lapha Waterford UVRE isibhulu legama Waterford yala eSouth Africa, bese ubheka i-time, isikhathi eyenzeka ngaso nesikhathi abakutshela ngaso ngo-Adam no-Eva. Nensimu yase-Eden, ngike nganifakela lapha insimu yase-Eden, ngibe ngisanda kuyifaka nje, kodwa uma ungayimisele kungokwakho lokho. Kodwa ofuna ukuthatha isikhathi sakhe athi ake ngiyiseshe lento ukuthi ngempela kwadukisa obaba noma kwenziwani. Ngiyazama nami ukufaka ukuncanyenyana, ngithathe nokufakwa abanye abantu ukuthi akube khona phela labo amihlaba ayovuleka, ngoba laba abajabule nabaneyimali soze baze banitshela lokho. Kulungile, sisaya kwenye abantu aba. Eyesabatha ngizonibuza ama-questions ngesabatha futhi ngeke ngiyishiye indaba ye-Waterford. Mase ngibhekene naleyo sabatha. Ayilungile wento abantu ababe, into ebuhlungu nje le nto abayenzayo yenzela obaba bafile emanyaleni, baphenduka amadimoni wokholo kwelabaphansi.